Alikho elishona lingenazo ezalo yamkela ke nazi ezihamba phambili namhlanje. Uchazwe njengeqhawe uShenge, abe-AFP bathi bafuna amabhasi okuya ke koKashenge, owe-ANC ugaye ivoti empembeni. Lezi zindaba ze1KZNTV wena uzifundelo Siyabonga wakaduma ninabezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Bezingangeziphethu zendlovu izihambeli ezivela kuzo zonke izinkalo zakuleli ebezibuthelene ke kwinkonzo Yesikhumbuzo somsunguli weqembu le-IFP Inkosi uMangosuthu Buthelezi ebibanjelwe Olunde enyakatho nelikaMthaniya. Izikhulumi ke bezishiyelana inkundla zincoma amagalelo omntwana kaPhindangene ohambeni lwakhe lokwakha isizwe kusukela ke ekubeni ngusopolitiki undunankulu kaZulu, inkosi yesizwe sakaButhelezi kanye nokuba ke ilungu lePhalamende nabe kukho ke iminyaka. Njengoba ke namuhla bekuyinkonzo yesikhumbuzo sikamntwana wakwaPhindangene ebihlelwe iqembu le-IFP ngokubambisana nohulumeni wesifundazwe saKwaZulu-Natal, kube kuningi okusho ngomntwana wakwaPhindangene okuyizincomo kanjalo nokunconywa kwamagalelo akhe abe nawo eyinhlakeni eziningi lapho bebandakanyeka khona kusukela kwezepolitiki ekubumbeni isizwe kanjalo nasekusunguleni iqembu lakhe le-IFP. Umengameli we-IFP uVelenkosini Hlabisa uye wancoma amagalelo kaShenge wathi akaboni ukuthi kuyophinde kube khona umholi oyophinde efana noShenge oyomelana neqiniso njengoba linjalo kanye ke nokubumba isizwe. There will never again be a leader like umntwana wakwaPhindangene. The loss of Prince Buthelezi has left a gaping vacuum in the IFP, in the Zulu Kingdom, and in the South African political landscape. Most, if not all, of us here today have never had to live in a world without Kashenge. Kanti ke ilungu lesikhungo esiphezulu se-EFF umbuyiseni Ndlozi uthi ke lukhulu abalifunde kuShenge ekusunguleni iqembu labo le-EFF okwabenza bakwazi nokumelana iziqu zamehlo neqembu elibusayo uKhongolose. Ube esechaza umntwana wakwaPhindangene njengendoda ebilimela njengoba linjalo iqiniso. Never be shaken by the negativity. Never be shaken by the ill-informed, ignorant people who are taking platform to say all types of things. Never be shaken. Never be shaken by opportunists, hypocrites who want to educate us about our own history and the leadership that stabilized this country into a politically peaceful environment. We are here to memorialize a man of peace. We are here to memorialize a person that built peace. Kanti ke uPhemi Majodina ongusotswebhu weqembu uKhongolose kuzwelonke ube sencoma naye amagalelo kamntwana wakwaPhindangene nalokho abakufunde kuye njengoba beyilungu lePhalamende iminyaka engama-29. uKhongolose uyazi sisuka phi notata asilawulwa maphakade. We must make peace, and for that we salute and respect utata kwindawo alele kuyo. Kanti ke uswelakhe Shelembe obekhulumela iDA uthe ke namuhla ngabe ubukhosi bukaZulu kasiboni ukube umntwana wakwaPhindangene akaze elwela ubukhosi kanye nendlunkulu yakubo kanjalo nokwaziswa kwayo esizweni. Ngizizwa ngithobeke kakhulu ukuba nginikwe leli joka elisinda kangaka. Kodwa ke ngoba sikhuluma ngomholi oqotho, ngoba sikhuluma ngomholi obe yingxenye yokwakha uZulu ngaphandle kukaShenge uZulu ngawukho. Sifisa futhi ukuveza ukuthi izimfundiso zakho Shenge nobuholi bakho bungumgogodla wesizwe sonke. Siya kusho lokhu singakuhlonizi ukuthi impela Zulu omnyama uwile umthomkhulu. Inkosi yesizwe saseMadungeni, inkosi iphatha isizwe Mdunge ube esenxusa indlunkulu kanjalo nendle abaholi bomdabu ukuba ibumbane kakhulu njengoba umntwana wakwaPhindangene engasekho emhlabeni. Kunye kuphela nje umuntu afisa ukudlulisa okokuqala ukudlulisa ukuthokoza kuhulumeni kazwelonke ukuthi akubone umongameli wezwe nekhabhinethi yakhe ukubaluleka
kwaleli qhawe kwale icon. Umntwana wakaPhindangene ngaleko kuba umongameli wokuhlonishwa we-IFP. Kodwa ube yiglue ikakhulu esakhiweni sobukhosi. Nakuba siyakhuluma namhlanje emva kwale democracy. Kwaba usacrifice kwakhe, esacrifice ngempilo, esacrifice ngisho ngeqembu uqobolwane. Makhosi sendlunkulu, ngiyocela ukuthi sihloniphe, siqhelise umntwana wakaPhindangene ngento eyodwa, i-unit nabesilo. Iyona nto abehlale isho njalo. Ezindabeni za1KZNTV kubika umqondisi Myeni Ondini. Amalungu eqembu le-IFP ehostela KWAMASHU eThekwini KwaZulu-Natal athi afuna-ke ukuthi kuphele usuku lwakusasa uhulumeni esewanikeze izimpendulo eziphathekayo malungana nokuthi ewahlinzeke ngamabhasi ukuyofihla-ke inkosi uMangosuthu Buthelezi laba-ke bebebhikishe baphinde-ke babuthana enkundleni yezemidlalo eRotary Stadium KwaMashu. Kuphazamiseke ukuhamba kwezimoto ehostela lakwaMashu nomgwaqo malandela amalungu e-IFP leli hostela ebhikisha ethafuna uhulumeni awahlinzeke ngamabhasi okuya Olundi ukuyotshala inkosi uMangosuthu Buthelezi ngomgqibelo. Imizamo eminingi njengoba ihostela kaMashu linenhlaka ezahlukahlukene kunobuholi obukhona igcemeni amakomiti noyihlalo abakhona ngokwegceme ezahlukahlukene ngoba kuwumuzi omkhulu ukuxhumana kwabo nobuholi obukhona la eThekwini kakhulukazi kuma structures eqembu lenkatha kuye kwathola leyo communication yokuthi ngathi iprovision ye transport ayicaci kahle kwase kuba ukuthi babona kuyisona sinqumo esikahle ukuthi bedlulise lo umyalezo wabo besho ukuthi nathi siyafisa ukuhamba kodwa sikwazi ukufinyelela ngamandla ethu ngoba amandla ethu mafishane ilokho obe kuvela ebuholini bamaqembu uma sesithola ke njengamanje emva kwalesimo sanamhlanje kuvela ukuthi njengoba sesizwile sonke ukuthi umntwana uzohlonishwa ngohlelo lwesigaba sokuqala lukahulumeni ngokumemezela kamhlonishwa umengameli Cyril Ramaphosa kusho ukuthi zonke inhlelo zakhe including i-transport ukuprovide kwawo kuzona zonke inkalo zesifundazwe saKwaZulu-Natal noma sezwe zisemandleni kahulumeni. Ubiyela uthokwenze lo mphakathi wadinwa impendulo evele ngabaholi babeThekwini ethi umasipala uveze ukuthi awusahlangene nomngcwabo ngoba ususingethwe uhlelo lukahulumeni kazwelonke ngakho wona akukho xalaba ongalibamba. Okusiphatha kabi kakhulu njengabaholi kakhulukazi nabahlali bala hostela kubaphatha kabi ukuthi kuvela ukuthi lesimo sokudlula kaMntwana sibe sesiveza inxeba lepolitiki kwabaningi ukuthi befuna ukusebenzisa ipolitiki nala isidingo singekho khona ngoba sathi bephinde kwabe umuntu wepolitiki esigabeni sahulumeni la fanele kahlonishwe khona umasipala weTheku ngokubuholi beqembu lakhe lenkatha veza ukuthi ioffice likaMeya kufanele ukuthi provide transport ukuxhumana kwabo kukhona kodwa akukho la kubathatha kubabeke khona ioffice laMeya malithintwa ubuholi namhlanje sekubanjiswa noholi basehostela nomholi bamaphoyisa akwaMashu buveza ukuthi ioffice laMeya uma sekuyisigaba sahulumeni wa national akusekho emandleni abo sekuwu national nokuyinto ke evusa amehlo yavusa enyusa amashiya kubantu abaningi ukuthi kanjani ngoba siyazi ukuthi inhlakene ezintathu kahulumeni eNingizimu Afrika okazwelonke wesifundazwe nohulumeni basemakhaya kulindele ukuthi ohulumeni bomasipala basemakhaya beqiniseke ukuthi inqumo esuke ithathwa uhulumeni kazwelonke ziyafezeka on the ground. Amaphoyisa abekhona ukuqapha isimo kanti akekho kubika ukuthi ulimele noboshiwe. Lo mphakathi uthi uzophinde ube nomunye umhlangano njengoba usuthendisiwe ukuthi amabhasi azoba khona. Kutebo Hosbisi wezindaba ze1KZNTV kuchannel 261 kisehostela KwaMashu. Balokhu beqhubeke njalo nokudlulisa amazwi enduduzo emndenini wakaButhelezi kanye nakwisizwe nje sonkana abantu bakuleli umbimbi lwamabutho asemkungundlovu naloke selidlulise amazwi enduduzo lathi ke imbabazane emahaqa ngokuhaqa amadoda kuleyo ndawo ibiyizinsizwa ziphelele futhi ke ilimela iqiniso noma ke abaningi bengaboni ngasolinye laba baveze ukwesaba ngokukhothama kwaButhelezi bathi ke banovalo ngezinguquko ezingahle zenzeke esizweni. Umbimbi lwamabutho emkungundlovu lujoyine izinkumbi zabantu ababhonge emswanweni ngokukhothama kwenkosi umntwana uMangosuthu Buthelezi
nophinde abe ngumsunguli weNkatha Freedom Party kafushane iIFP. Ushenge usuka kude nombuso lobusayo njengamanje engeke ngibize ngigama. Ingane yakhona kuyiyouth wenobhala wakho. Ngiye ngithi ke bekiye ngithi mangilalela ukuhlakani bakhe ngimbuka nje izinto ngithi kuyasho ukuthi uphekwe kuliphi ibhodwe. Futhi manje ngiyacabanga nje manje nami ngizokhiswa komfowethu lapha ngenza simathatazela ukuthi ngisamfuna umuntu obengenelela izinto zonke ngoba kuloba buqhawe bakhe abenze lapha komkhulu eParliament ilapho lengifike ngambona khona ukuthi hayi ingqweleke yithi sinayo le. Kibuye lefike ke washayela isipikili. Utheme ezofika la kulesimo esike sadunguzela kakhulu kubuza inkosi uMdlokombane izinto engizikhothile nje ufike ke lapho wama buhle bensiki imisindlu wangabhungana wathi ubukhosi bunomlando wabo abufuniselwa abuqagelo usakhele uZulu Thelezi wasakhela umhlaba kade singezuba nawo mawukumthetho wesisekelo wama wathi ngeke ngene endabeni yokhetho uma ubukhosi bungabekiwe. Izikole lezi besifundela thina odakeni masifulala sifundela khona odakeni kwakuzi amasonto odaka uma kulwesihlanu fa amantombazana ahamba ayofuna ubulongo okusinda phela afika amakholwa kuclean kodwa uyena wakha zonke lezi zikole wasikhipha odakeni. Ithemba lethu lizwa ngokushabalala kodwa sibese sithemba ke izinyanya zalamazwe esibona ukuthi awalekelele umntwana nalapho elele khona ngomqolo njengoba selele ngomqolo namhlanje kodwa abesibani esikhanyayo ngoba ulikhanyisile izwe likaZulu. Size sayixoxa ke nensizwa amabutho wonke kwaZulu Natal. Savumelana ukuthi no ngeke kufanele ubaba sombonga. Sayixoxa besakha imihlangano eminingi besihlala eThekwini sihlala phesheya kothukela namabutho angaphesheya. Savumelana sonke sombonga. Besithenda kuphela kwenyanga lesobesihlanganisa imali sizobuka ukuthi simthengela ini ezobe sipha amabutho nje wonke. Sambe sombonga simnikezele ungiyana. Ezindabeni ze1KZNTV ngu-Ayanda Dube ngisemgungundlovu. Ake sithi khulu kuqhushuwe itolo sihlangabezena kanjani masibuya. Nina bakahlavana bhulumlile endulindo kuba somantshonga benoqelemana sikubingeleleke nazi izihloko zezindaba ezihamba phambili namhlanje. Uchazwe njengeqhawe uShenge abe-AFP bathi bafuna amabhasi okuya ke koKashenge owe-ANC ugaye ivoti empembeni. Alokho eqhubeke njalo amaqembu ezepolitiki nemikhankaso yawo yokunxenxa amavoti njengoba ke iqembu le-ANC liqhuba umkhankaso walo okungena umuzi nomuzi ku-Ward 13 empembeni nobuholwa ke isekela likanobhala jikelele waleli qembu uNomvula Mankonyane. Lokhu kuza njengoba ke kulindeleke ukuba kube nokhetho lokuchibiyela kulandela ke ukwesula kobe yikhansela le-ANC kule wadi. Ilokhu iqhubeke njalo ke imikhankaso yokunxenxa amavoti kumphakathi wasempembeni ku-Ward 17 kulandela kokusula kwekhansela le-ANC kule wadi kanti ke ukhetho lokuchibiyela lilindeleke kube limhla zingama-27 kwephezulu 27 September. Umokanyana ke ngxoxe neziko lezindaba usoleke isandla semfene ngokusula kwamakhansela e-ANC asuke ke sekhethiwe wathi ke bazolibheka udaba lokuthengwa kwamakhansela. Asithokozanga ukuthi abantu emveni kokuthi bekhethwe umphakathi ukuthi babe ama-ward councillor maqedane bahambe. Kuyadingeka ukuthi mhlawumbeni nokube khona nomthetho ozothi uma wawuke wakhethwa wawuyikhansela yaka-ANC awukwazi ukuthi uhambe bese uyabuya futhi uzoba ummeli welinye iqembu. Kepha futhi nakho lokho sizokubheka because sikhona nje isandla semfene esibonisa ukuthi bakhona laba bathengwayo ukuthi bakwazi ukuthi bawikinishe i-African National Congress. Lokho kudinga a lot of political education kuma-deployees wethu.
lokho kudinga ukuthi ANC ibe nendlela ezingconywana zokuhlola labantu esibathumelayo ukuthi bayoba abameli babantu singathathi nje ngokuthi umuntu siyamazi kanti. Umukonyane ke uqale ngokungena umuzi nomuzi ekseni nokuyilapho benxenxa khona amavoti ezonezikhalazo zomphakathi kanti futhi ke babe sebeba nomhlangano omphakathi lapha kuba umphakathi ubuveza izikhalazo zawo. So abantu bajabulile kakhulu zikhona inkinga zomsebenzi kakhulu ezibhekene ne-youth yethu. Kwesibili abantu abadala abagulayo abadinga ezomtholampilo abadinga usizo. Okwesithathu imindeni ekhubazekile enida intervention yakwa social development. Konke lokho kuyakhombisa ukuthi uDodo waka ANC uyasebenza because kulapho siya khona sithola khona inkinga siqede sizicazulule ngoba sinabo abo MEC bethu sinabo abo minister nabo deputy minister bethu sizosebenzisa ke lendlela esibiza i-district development model lapho sizoletha abaphuma ku national government nabaphuma la eprovinceni bazosebenzisana nathi la ebranchini bazosebenzisana nathi la eMhlathuze ukuze sikwazi ukuthi sicazulule inkinga ezibhekene nathi la. Ephetha kumkonyane uthi ke banethemba lokuthi na kanjani le wadi bazoyithatha. Sinethemba sizoyiwina le by election. Sizoyiwina ngoba uhambe yedwa isupport isahlezi neAfrican National Congress kodwa kusemqoka ukuthi ngomhla wokhetho kuzomela wonke umuntu aphume azokwazi ukuthi avotele iANC sikwazi ukuqhubekela phambili. Lezigezi indaba zo1KZNTV ngengosamukethiswe Nqulunga ngesesikhaleni. Ukhathazekile umndeni wakaBhengu eMakhabeleni ngesehlakalo sokudlwengula kwendodakazi yabo kade ke ibuye emkhosini omhlanga enyokeni kwaNongoma ngempela sonto. Ubaba womntwana ophinde ke abe induna yesigodi uJabulani Bhengu uthi kubhlungu njengoba lesenzo senziwe umuntu akade enguthisha ephinde ke futhi ebe ngumuntu wasesigodini sabo. Usiboniso Dlomo ubevele enkantolo yeMantshi yaseKhombe namuhla kanti uzophinda ke futhi evele emva kwezinsuku eziyisikhombisa nokuyilapho ke yofaka khona isicelo sebheyili. Ukhathazekile umndeni wakwaBhengu ngesenzo sibhlungu sokudlwengula kwengane yabo uAsanda Bhengu ngesikhathi ebuye emhlangeni ngempela sonto. Njengoba ingane ihamba wona umkhosi omhlanga. Ithe isibuye emkhosini omhlanga kwakufanele ngoba ifunda esikoleni ekuthiwa ibiza imali. Behle Greytown ngebehliswa amatekisi kade bathathile basemkhosini omhlanga. Kase ngiyicelela komunye uthisha. Okuthisha ofundisa khona ebizimali kodwa ngokwendawo owangakithi eMakhabeleni awusiboniso Dlomo. Abese ngimcela ukuthi ngicela ngisiza ngithathelele ingane ayibeke emqashweni kuzivwe ngakusasa ngomsomluko iye esikoleni. Wabe sevuma ke kahle njengomfana ngimjwayele nengimthembayo umzala waye ingane ngoba ingane izalo uMadlomo. Angithatha ngalokho nje ukuthi umuntu okufana ukuthi umuntu wasekhaya. Uqhube ngokuthi uzizwe dumele kakhulu njengoba ingane yabo ihlungumezeke ibuye esifungweni sayo sobuntombi. Endlele kuyiyona ngibona umhlaba ungiphelele nje. Ikakhulukazi ngoba ingane idlwengula iphuma esifungweni sayo somntombi kodwa mayizoticelelwa phansi umuntu kanje ebengimethemba angazi ukuthi ngizothini. Ngidinga nje usizo kuba bonke abangakwazi kuba nosizo nokulekelela ngoba nje impilo yami ngiyibona imile ngize ngifisela ukuthi ngoba mhlambe kuvele kwafa mina ngcono. Kanti umama walomntwana uveza ukuthi ufisa ukuba umthetho udlala indima yawo. Ngibhlungu umntanami kodwa ke bese ngathanda ukuthi umthetho udlala indima yawo wenza ubulungiso. Mayeboshwe yize umntanami engeke sabuyela esimweni kodwa ke mhlambe mengaboshwa kuyoba ngcono. Nje angazi ngathini akamukeleki kodwa ngiyazama ngoba ngitshela ukuthi angimele angibone ukuthi ngikhathazeke kakhulu ngizama ukumduduza. Khona manjalo umsolo uvelile namuhla enkantolo yaseKhombe kanti kulindeleke ukube buye emva kwezinsuku eziyisikhombisa lapha ayofaka khona isicelo sakhe sebheyili. Ngokwezomthetho umfana uboshiwe ubevele namhlanje enkantolo. Bathe after 7 days uzobe sephindela futhi eseyofuna isicelo sebheyili. Lesi engingafisi mina ukuthi ayithole ibheyili ngoba ngabe ngizoyibangela ukuhlupheka mangathiwa futhi ngimbona ihamba la ngaphandle. Ngingajabula uma
lento ayenzile umthetho ungaba namandla kube nobulungiswa obuphelele ukuthi uma ukuthi kwenzile ngempela athwala isitsheziso esifanele nami esiyongikhulula kanye nengane ukuzikhululeka. Thobeka Dladla ezindabeni ze1KZNTV ngisemakhabeleni. Ongoti bamazwe ngamalungu eBRICS basingathe inkomfa yocobelelana ngolwazi ngenhloso yokuqhamuka namasu okubhekana ke nodaba lokwanda kwabantu emhlabeni ngendlela engalawuleki kanye nemthelela yakho. Uthabani Buthelezi obhekelele umkhakha wePopulation and Development eminyangweni ozokuthuthukiswa komphakathi kuleli uthi ke phakathi kwezihlokwana akade bezidingida kabanzi iqhaza lemfundo amalungelo nokunye ukulawula ke izinga lokwanda kwabantu emhlabeni. Lenkomfa ke yezinsuku ezintathu ibibanjelwe kwelikaBanana. Ngemuva kokuba kuleli singathe ingqungquthela yamazwe ebizwa ngeBRICS, ongoti abavela kulamazwe bahlangene ngenhloso yokudingida udaba lokwanda kwabantu emhlabeni jikelele kanye nomthelela wakho. Kuleli inani labantu nonyaka likhule ngo-0.84% uma liqhathaniswa nesibalo sangonyaka owedlule. Izinto ze-population and development zifaka ukuthi sibheke ukuthi ukuthi fertility kusho ukuzala kwabantu siyanda isizwe noma siyancipha. Ukuncipha kwaso siyazi kade kunezinto ekhona o-COVID ekuyiyona affect abantu but ziningi ezinye izinto ezibe umthelela ekuthini ukuthi isizwe siyande noma sincane. Namhlanje nje kuseni one of the things besibheke iyona lezi kade ngizisho yokuthi ithelela kangakanani indaba yezemfundo ngoba phela abantu mebefundile bayakwazi uku-access information bazi kabuhle ukuthi behlela kanjani but nakho ukuhlela kwemndeni sakubhekelele nawo amalungelo abantu ngoba phela amalungelo abantu even ngokhona indaba zoma-abortion kwamalungelo so izona ezinto besiyibheka lezo. Iningizimu Afrika ibhekene nengwadla yokwantuleka kwamathuba omsebenzi nokuvela-ke ukuthi intsha iyona eningi kakhulu kulesibalo. Kuhlatshwe ikhwelo ikakhulukazi emndenini engathathi intweni ukuba iqikelele ukubheka isimo sempilo selakuleli njengamanje. Makukhuphuka abantwana ikakhulukazi laba abangakho kahle hle ngokwezimali kusho uhulumeni fanele usize kwezemfundo zingakanani izikole esinazo ngoba phela izingane fanele zikhule zondliwe zingene nasezikoleni kodwa ke i-long term ngoba phela emva kweminyaka o-18-20 le ngane izobe isisebenza nayo isikwazi ukuphinda futhi nayifake back kwi-economy so izona zonke into efese ibheke ngalelo hlobo but in the short term iyasinda. Ingakho uhulumeni fanele angenelele naye asize ingane izalwe emphakathini ohluphekayo kunama-drugs kunani so ziningi izinto ezingabi khona kahle. Kule nkomfa kuveleke nokuthi emhlabeni jikelele intsha iyona eningi ngakho izwe ngalinye linomgomo wokuthuthukisa intsha kakhulu ukuthuthukisa ke izwe. Isithunywa saseRussia sivezeke ukuthi leli yazwe libekeke eqhulwini ukufukula abangasebenzi ikakhulukazi yona ke intsha. The proposal to amend regulatory legal acts to reflect the development of self-employment, platform employment and distance employment as in new forms of youth activity are aimed at developing new forms of employment for young people. An integrated approach to career support for young people, including the development of entrepreneurial initiatives and individual counseling for the development of entrepreneurship, is in the center of the implementation of the Country of Masters project, which provides personal counseling of young people to develop entrepreneurial skills, including registration as a taxpayer of professional income tax. Izindabeni ze1KZNTV kube kuntomkhona Mvubu eThekwini. Ake siphinde futhi sithi khulu kuqushwi ezitolo siyabuya noma kanjani nengosi yezomnotho. Nina benkonjane edukele ezulwini ezinye zidukele emafina sikubingelele siphinde sikwamukele mongabusanda kubukela izindaba zethu yamukela ke nazo izihloko ezihamba phambili namhlanje. Uchazwe njengeqhawe uShenge abe-AFP bathi bafuna amabhasi okuya ke koKashenge owe-ANC ugaye ivoti empembeni. Ake siqalazele ngosini yezomnotho. Irandi lakuleli li-18.94 maliqhathaniswa nedola lasemelika libe u-23.58 maliqhathaniswa nopondo waseBrithani liphinde libe u-20.34 maliqhathaniswa ne-euro lase-Europe. Igolide ke lona lingu-$1,909.95 i-ounce kuthi uwoyela ongahluziwe ube u-$92.06 umphongolo.
Ake sikubhekele ngosini yezemidlalo. iBafana Bafana iphinde yaqopha umlando wokungehlulwa yawubeka ke emidlalweni eyishagalolunye ingayazi induku ngemva kokunqoba kobungane ibhekene neDemocratic Republic of Congo iDRC ngolwesithathu eOrlando Stadium eSoweto. Igoli ke elweze iBafana Bafana lishawe nguLeila Forst maphakathi ke nesiwombe sokuqala kade ke ithole ikhona. iBafana Bafana ke iqale ngokuthwala kanzima emidlalweni ke obekuboshelwa kuone izithenjwa zikamqeqeshi wayo uHugo Bros ngaphandle ke kakapteni ongunozindi uRowena Williams. Indawo yakhe ke akade idlalwa uRicardo Goss. uLeila Forst nguye oshaya igoli ke elinqobise iBafana Bafana. Ake sikubhekele isimo sezulu esingalindeleka. Zulomnyama ndlela zimhlophe ngiyaziguqisa mina ezakule hora ngihlangabeza kanjani futhi kusasa ngesikhathi esifanayo.